Nginazi indaba labafethu anizongibukisa la. uKevin Johnson wayecoach iKaizer Chiefs last season. Njobe wayecoach iKaizer Chiefs last season, abantu abaningi babengazi. Abantu abaningi babengazi ukuthi yipi iclub ayisupportayo la South Africa. So bekune interview ade inayo kule insuku lezi. Interview le ukhiphile umbiko ukuthi kahle kahle yena cha. Lento izobulala abantu abaningi ngaphakathi emoyeni wabo but selokwazalwa nje wayehlala eOrlando Pirates fan. Wayehlala eOrlando Pirates fan yize engakaza lithola ithuba lokuthi aye coach Orlando Pirates but nje yena uyi die hard Orlando Pirates. Yabo for me angiboni kuyinto eright leyaza azayibeke nje khiphe nje lento leyiphama yabo bese nga understand mhlawumbe upost iskipa eqhubithe le Orlando Pirates yabo manje azakhuluma kanje budlabha kanje cause phela khumbula ngosikhathi esakhoja kwiKaizer Chiefs akaze ayishaye Orlando Pirates. Akaze ayishaye Orlando Pirates. Yabona lokho kukunikeza umqondo ukuthi cha kahle kahle mekuzodlala neOrlando Pirates mhlawumbe ischeme asethi kusithambisa kancane sithi ukuthamba singesazi ke kodwa phela yabo umuntu methanda iteam yabo uzoyithanda to that extent ukuthi hayi uzocoach abaningi uma ukhumbula kahle ocoach bama Soweto Giant uma uyithatha lightly iSoweto Derby bayachitha yabona nje iSoweto Derby mulo kuyishawa nje yabo so ngabona okube iSoweto Derby wayiwina uKevin Johnson mhlawumbe wayengeyazi ahambe kwiKaizer Chiefs because iSoweto Derby bayithatha serious kwiKaizer Chiefs like nje kuma Soweto Giants njalo iSoweto Derby thathwa serious so yena aqhamuke nalombiko lo uthi kahle kahle wayeOrlando Pirates fan all along ebecoacha iKaizer Chiefs ebewazi kahle ukuthi ama rivals wethu lawa usupport iOrlando Pirates ucoacha ama rivals yabo so obvious lokho kukunikeza umqondo nje ukuthi kahle kahle uyabathuka ngeziphansi yabo.